Hlala phansi. Unasixoxe la njengey'nsizwa. Sokuza udaba la olubucayi kakhulu futhi. Ngizofuna ukubuza ukuthi uKebetha wafa kanjani? Ngoba mina ngiyeza ngamahemuhemu ukuthi ufile futhi lento iyanginyanyisa ukuthi wafa kanjani umshana. Alune wrong story wakho. Hey, wangitshela ngama wrong story mina qala ngokuthi ngibayigobigobisa idayimani ungale ngihlanyele ngiyabuza. Nomalume ngiyakutshela nje madala ukuthi mina angihlangana no-K-Bed. Hey wena yazi wena uzolikhuluma-ke iqiniso mfana wami. Wafa kanjani uKebet? Malume, ehlisa ula, hlala phansi. Ngathi ngizoqala unginyanyisa nje futhi. Ngifuna ukukhuluma iqiniso kuphela mina into engiyithandayo. Qha. Ukuthi uKebet wafa kanjani? Madala lo. Ngiyakutshela nje madala ukuthi angihlangani no-K Better. Okay, ngiyazi ukuthi wena umphathi bakhona abayicashana ngaphansi kwakho. Ngifuna ungitshele lezo ey'cashalala. Mhlawumbe iy'khathi la ngo-4, ngo-5 ngifuna ukuyibona. Ndoda. K Better wayelapha. Lapha yabo nga K Better. Khona umjito mfethu. Ubiza ngobani mfethu? Yazi nawe uthuleke. Sengize ngabheda ngisho igama lami. Mina ngunsimba egobi, igobe eJalimane. Ungangitsheli ndaba yamasimba mfethu, yazini mfethu, okay bet ngiyamfuna ephila. Otherwise mfana wami. He, kuyoshuba la. Umadala yona. Ngiyakutshela nje madala. Bona manje ngifuna lokhu ngiyiphinda madala ngeke phela. Hawu, ngiyakutshela ukuthi uK Better bamdubula lana. Uphinde wamdubula nala. Wahamba uK Better wafa esibhedlela. Hawu. Wangasinda uK Better mfethu. Hawu, ngiyakutshela nje. Okay bet intwana yami ayizosiza wena la. Wena kodwa awukwazanga ukuyisiza sizofa. Yabo ukuthi ungitshela amaphunga yodwa la ndoda. Yazi nina uKebet nizomkhipha nina. Nizomkhipha nina. Phela ukuthi fana rest. Mina labafana bakho ngisazobathatha. Balandele mina la emva kwami. Wena usala utwaka nami. Futhi-ke into engizokwenza yona ngizofaka cold room. Ulilambe isonto lonke boy. Bazokunyanyisa. Uzokuthola ngisho iqiniso ebengilifuna. Malume, nange lo muntu ayefuna ungishaya. Uphinde ungijwayele kabi yazi. Hola, sibhamu samali. Ngikhathele ngijabulisa kancane. Ungishaya u-round two wonke. Hawu. Ubani manje lo? Onje le nto lo khipha ikhasethi yami. Beniyinhlamvu egcwele. Uyangisakelwa lo muntu lo. Ngihambe endlini. Ngifonele umjita. He, kwashuba endaweni ngibona bani yena? Ngibona ba? Yazi ngoba ngigijima ngishona le ngithi ngiyobheka wena nsizwa. Angisathi nesimahle sakho kepha ngiyamfuna kuyimanje. Futhi ngifuna umkhombe. Ukuthi wafa kanjani mina ngihlangana akusile gayele mina ngikuthi imbe ikobe eJalimane, ikobe seJalimane noma idayimane mfana wami. Ukephetha ngiyamfuna. Otherwise he. Wena uqiniseka ukhakhayi. Hey boy, mina ngikhathele lokho ungitshela amampunge wedwa. Wodwa amampunge. Ya wena. Okay. Ya wena. Hey. Okay baba. Ngizwile la. Ngisengizwa amaqiniso uthi ukhebhetha. Namhlaba la edolweni. Akafanga namfa efrijini. Lelo friji kuthiwa mina angisoze ngamthola. Kuthiwa ngisoze. Oqala ongitshelile. Yilo mfanweni lo angazi lo namalimi kanjani. Uyena ongitshela ukuthi ukhebhetha afile. Azini ke lokho mfana wami ufuna ukutshengisa ukuthi mina inhlamvu boy iyahlehliswa. Iyahlehliswa. Iyahlehliswa inhlamvu. Ngiyamfuna ukhebhetha kuyimanje nje ngiyamfuna ukhebhetha. Bona manje. Yabo wena. Qala ungidina manje. Yazi. Ngiyakutshela ukuthi ukhayibhetha. Wamdubula la nala. Wafa ukhayibhetha. Hawu, usho bathi indaba yefridge. Manje. Yabona mfana ngamlanda lo mfana. From now on mina nawe ngifuna sakhe amaqembu awu-2. Kuzobe elakhe elilodwa, elodwa kube elami. Ngifuna ukubona elizonqoba. Leli elizonqoba liyobe selimuwina ukhebhetha. Kodwa-ke ngoba sengizwile lezi ndaba futhi ngiyakubona ukuthi uyangidile. Othi ngihlohle inhlamvu ezoshaya lo mfana kancane kancane. Wena mfana-ke manje. Sho ndoda. Ya ndoda ngifuna sihlale naso egaraji manje. Singambuza into ey'ningi indaba zenamba yakhe. Ya sihlangane. Sho mfethu. Lo muntu wayefuna ukhayibhetha lo. Uyithole kanjani inamba yakho? Ngithi uyithole kanjani inamba yami? Kane ke. Egarage. Badali bofika uzombona. Bona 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 bona. Ngizwa bethi wena suyalola. Jola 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 jola. Ngabe wena dali uzongikhona. Ngabe wena dali uzongikhona. Oh yeah. Angikhona khale yini benzama. Angikhona khale akukhona. Oh ndoda usufikile. Sho ndoda. Ya bona-ke. Ya Manje lapha kuthini? Lapha hayi. Ya. Oh no. Hayi ngihleli nentwana yami le yabo. Kangama la angifuni ukuthi ngidlalela igame. Sihamba nawe uthi uyezwa. Ya. Ya. Manje ndoda manje. Ya ndoda. Yabona mina manje nawe. Angathi sihlangane lapha. Ngomndeni sakho mfana wami. Manje into esiyenza manje la ukuthi mina nawe amaqembu awu-2 elizonqoba asixoxe lutho. UKbetha noSilamtholo ngoba bese nawe uyazi uKbetha akafanga phila mduli impela. Kodwa uKbetha akafanga. Funa ungakhona umchazele iy'ntombi. Ngicabanga ukuthi Sizonqoba kuzobe sekuxolela bonke abantu. Siyahlanga siba iqembu elilodwa sonke. Ya, sobe sitshele nabanye abafana ukuthi abanye abafana bezofanele umdili nabo. Ya, uzobona futhi wena nje iqembu lakho ngizosihlehlisa nje kahle ngoba sangisamboni khohlwa. Yebo ngithini mfana wami. Ngisho kwawena mina. Khohlwa. Ya wena, sukhohle ngikhuluma noba. Yebo ndoda ngikhohlwe ngibona sazi ukhuluma nobani. Khuluma noba. Khuluma nawe, nawe, khuluma nawe mina wena, wena, Ya wena. wena, ukhomba kanjalo. Eh mfana wami. Wathi ngehlisa ulaka ukuthi into yami yokuzivikela angiyiphethe kodwa ngiyiphethe ungezongithinta. Kodwa-ke ndoda awushengathi uyamashana. Ungakhohlwa into ekutshela yona ukuthi mina boy no swing. Uma sesiyathanda-ke usuyakhamba yenza uNkulunkulu wakhe no swing. Mina mfethu mina, ngoba mina ngikushaya ngikubizele kamjini. Eyi okay bafana uqale ungichazele mina sobona khona. Deal. Baba, bezwa. Okay baba. Kodwa ungakhohlwa amaqembu. Mfana lo uzongisola ukuthi mina.